Siyabonga kakhulu bafowethu nonke, siyabonga kwabeyindaba bonke abakhona. Siyajabula futhi ukuthi nisinike ithuba lokuthi sikhulume sichaze. Bafowethu, umsebenzi esizowenza la ukuzokweseka abantu abathi mabebona senza umsebenzi kwaZulu Natal nabo bawuqala, seza sazobalekelela okokuqala, sizobalekelela okwesibili namhlanje ngoba basikhombisa abantu bala ukuthi izwe labo balithanda. So ke into yokuqala emqoka bafowethu ukuthi kuthandwe izwe. Fanele sithande izwe, sithande izwe size sibadlula abaholi. Singagcini ngokuthanda abaholi ngoba abaholi bayashintsha. Njoba sibabona nje ku social media beshintsha, sibabona emaphepheni beshintsha. Thina ke singabanikazi bezwe, yithi ingane zala ezweni. Uma ngaba abantu abawu-30,000 baseMalawi bekwazi ukuphumela endaweni eyodwa njengalapha eThekwini, bangaka abantu abala ezweni. Kutholakala ukuthi bonke labantu abawu-30,000 abanawo amaphepha. Bangaki ke abantu abalapha ezweni abangenawo amaphepha. Bekuyobonakala nini ukuthi kunabantu baseMalawi abawu-30,000 abanganawo amaphepha. So ke lona laba bathi xenophobic, laba bathi singama-tribalist, laba bathi siqhuba ukuhlanga, sizonda abantu bokufika. Nabo abantu abawu-30,000 eThekwini abanawo amaphepha. Akulona nicala lelo kungena ezweni okungelona elakho ungena amaphepha engekho. So ke kubo bonke abantu bakithi abathanda izwe labo, abanendaba nezwe labo, noma ngabe kuthiwa nithukwa ngaziphi inhlamba, nibekezele ngoba nithukwa ngabantu abangenzi lutho. Nina nisukumile njengoba nibabona abantu bengaka basukumile bazothi uhulumeni asibulali lutho, ayikho intembe esiyenzayo, akekho umuntu esimbulalayo. Sithi sicela unake thina njengabantu base South Africa. Izwe lase South Africa linemali. Ngihlale ngikusho lokhu ngithi izwe lase South Africa linemali, linganikeza wonke umuntu wase South Africa u1 million njalo ngonyaka impilo yakhe yonke. Nalo usuku olunganqunywanga yibo abangahlangene nalo sebelikhiphela u600,000 usuku olulodwa. 600 million, sorry, 600 million usuku olulodwa. Ngosuku abangalunqumanga bona okungelona olwabo, abangazi ukuzokwenzakani ngalo, sebekhiphe u600 million. Abantu eSouth Africa bawu70 million. Uma ungathatha u100 million unikeza umuntu ngayedwa eSouth Africa, lowo muntu angaba malini? Ngaba imalini leyo. So ke sithi ingane zakwethu asiqhubekeni sibe nomoya omuhle, sethembeke, siqonde, singaphenduli amamashi abe ngokudanga. Noma kanjani nitshelwa yimina, noma kanjani izwe lase South Africa lizokhululeka inkululeko yangempela. Futhi ningakhohlwa mase kufanele nivotwe, ningakhohlwa ngoba ningalokhu nivotela abantu abanixhaphazayo. Ayizonda ikaba ibambe khona. Thanks. Ngomhlaka 30 usuku olumnqamlajuqu. Umhlaka 30 usuku olumnqamlajuqu. Akulona usuku lokwenza izinto ezirong. Akulona usuku lokushaya abantu. Akulona usuku lokubulala izitolo. Ngeke ufike uthi wena ufuna izwe libe right bese wena uyahamba uyotapa esitolo. Ngeke ufike uthi amandiya adayisa ama-chips anopoison phinde wena uhamba uyotapa isitolo esinama-chips anopoison. Akuwenza umqondo lokho. Asihlakaniphe singama-South Africa. Leli izwe lizokhululeka ngey'nsizwa futhi ngiyobe ngikhona ngihola lezo lezo. That's why we are peaceful. That's why we respect our leaders. That's why you will never hear us calling our leaders in a bad way, because we want to remind them. We want them to grow back the conscience and understand that they are in those positions because of these people, and they must always cater for these people and they must put these people first. We want to remind them. They've been doing this for far too long. They got used to it. Some of them got hopeless and said to the foreigners are too many and they can't fix that. And I stood up. I said I want to prove them wrong. Foreigners are going to leave this country. I said it last year and now they are starting to move, and I put that date to deadline. Not a deadline people in looting shops and everything. It's a deadline because when you are working you must have a target. You must have a target to say, when I reach this target, when I reach this point, this is what I'm going to do, and then we will see after the 30th what other programs we have. But we are very happy with the number of people that have left this country that are undocumented. Whoever is criticizing us, he must tell me that how those 30,000 Malawians only for one country, 30,000 people are gathered in Durban. What is that? So if we are as stupid and unskilled as other leaders are saying, what is that? So we are happy to be called names
and we appreciate you guys, we appreciate the media, we appreciate abantu bakithi abalapha kuGompo abaphume ngobuningi bezokhombisa ukuthi izwe labo bayalithanda. Ningabulali lutho, ningathinti izitolo zabantu, ningabathinti abantu bokufika, yimi engizobahambisa. Uma ngabe ngithi bazohamba nje, bazohamba sebeyahamba baqale baphika abantu. Ngibatshela ngithi bazohamba abantu bokufika. Kwathi hayi sebabaningi. Ngisho ama Nigerians, ayithi my God, we are not going anywhere. Ayahamba njengamanje. Kwenzeka lokho engangushilo. Kusekuncane, kusekuncane. Siseze emafletini, siseze emsebenzini, siseze ezikhulwini kamasipala. Siyazi ukuthi khona ngisho amaphoyisa aqoma amakwelekwele. Siyeza lizohamba liyoba iphoyisa le Nigeria. Asizokudlala abantu ayizonde ngapha.
Namhlanje